phuphuza. Shabalala. Wangahambi intshela indaba ukuthi le gama lamakhambula ngifuni la kulamagcekane ekhaya. Ma, cela ungitshela. Ubani baba wami? Ma yazi lesi affecta ngisho ubudlelwane bami noSibongiseni. Wena yibona. Kodwa nonkosikazi, uyazi ukuthi nemali nethu. So, wena Sibongiseni ucanga ukushada nendoda yami. Hayi. Igama lami nguNkanyezi Khambula. Oh, nazi le nto yayenza isense ukuthi kungani ubona abashabalala usithatha zakhambula. Usafuna ukuletha omunye ushefu wentombazane yakakhambula kula macele. Ngakho